Ukuthulana kumandukulo, ukuthulana kumaphupho. Entambama mangcwele nami ngiyaphinda ngiyabingelela kubo bonke ubuholi obukhona kusukela kuma-senior bishop kuze ko-bishop umengameli abefundisi kubavangeli size komama o-lady senior no-lady bishop omama president kanye namama abafundikazi nenkanyezi yonke yakithi ngiyabingelela ngelithi igama lomkhweli wami uKristu Jesu. Amen. Bese ngibingelela ulusha lwakithi ikhaya engcwele esibelelela kahle kangaka umkhosi wethu wephasika. Siyambonga uNkulunkulu wazalwane ohambe nathi cishe sesibamba okugcina. Amen. Lokhu siqale kusukela ngolwesihlanu izolo namhlanje sesibamba okugcina sesogcwalisa lokhu besikuzele ephasikeni ngegama lenkosi. Nami ngingakaqhubeki bengicela nje ukuphakamisa ababili beme ngezinyawo usenior bishop ubaba uXaba no senior bishop umthimkhulu ebebangekho uma senza lenkonzo njengoba ngishilo ukuthi bafebe ibhasi edeleni bese nabo mama bakwabo bayema ngezinyawo omama bakabo umama mthimkhulu no mama uXaba ukhokho ake cela sibashayele izandla bazalwane ajoyineke lawa amanye esiwaqhawulela izolo. Siyabonga kakhulu bantu bami ukuthi uNkulunkulu uhambe nani. Okuhle bamthimkhulu uma usuyisenior usufana nejaji awufani nalo-magistrate ufana nejaji. Jaji ngigcoka ingubo ebomvu ayinamakhala ibomvu. Ukhuluma indaba okumele na uzenza uzezizime ziqonde zithi te alibonke igama lenkosi. Ingakho ngizosho ukuthi-ke ama-senior lawa ethu esiwanikeze lo msebenzi ngiyathanda ukuthi ahambe aqonde ngoba indaba eziningi ziyawufikela kuona azi ukuthi kufuneka aconsulte nesigungu esiphelele kanye nami. Amen. Ngoba uma bangenzi njalo welcome kwi-senior region yakhe asenza okuthandwa uyena bese ibandla seliyabuza ukuthi kanti usenza lokhu ngoba sazi ukuthi basekhona ahambisana nabo nabambisene nabo. Alibonke igama lenkosi. So yilokho nje ngifisa kusho ukuthi esikwenzayo cela sikwenze collective ma-senior ethu, sikwenze together, singenzi ngokuhlukile. Alibonke igama lenkosi. Ngiyabonga kakhulu. Njengoba ngithatha le thuba siyafisa ukuthi isikhathi sethu bazalwane sihambe njengayizolo. Ingakho ngiyacela nje bamaphosa usifundele lencwadi yephasika ngoba yona esikhuluma ngayo noma esizongena kuyona njengoba sesiqala lenkonzo yephasika. Incwadi kaLuka u-22 qale nje ku-verse 7 ufunde nje lamavesi bese ngiyakutshela ukuthi yima. uLuka 22 uqale ku-verse 7. Siyafunda bazalwane njengokuthunywa ubaba upresiding. Luke chapter 22 verse number 7 isihloko sifundeka kanje: ukumiswa kwesidlo esingcwele. 7 lwase lufika usuku lwesikwa esingenamvubelo okumelwe ukuba kuhlatshwe ngalo iphasika. Wathuma oPetro noJohani wathi, hambani niye ukulungiselela iphasika ukuba sidle.
bathi kuye uthanda ukuba sikulungisele kuphi na. Wathi kubo, bhekani seningene emzini niyakuhlangana nomuntu othwele imbiza yamanzi, mlandeleni niye endlini angena kuyo. Nize nithi kumninindlu, uthi umfundisi kuwe, liphi ikamelo longenisa lapho ngingadlela khona iPhasika nabafundi bami na. Lowo ke uza kunikhombisa ikamelo elikhulu eliphezulu eledlelwayo lungiselele lapho. Basuka bafumana kunjengokusho kwakhe kubo, base belungisa iPhasika. Amen. Lo esikwenzayo ke bazalwane, izwi lisho kahle ukuthi uJesu wenza lokho ukuthi abaye bathole indoda ethwele imbiza, babuze ukuthi ithi inkosi umfundisi singamlungisela kuphi iPhasika. Lithi hayi mlandeleni uyokunilayela indawo bese nihamba niyolungisa khona iPhasika. Yingakho ke njengoba sila sizokwenza lokho bangcwele bami ukuthi njengoba siyazi sonke ukuthi uma sizile kugudi asibuyele emuva singangenanga ePhasikeni. Ukhona ke lokhu okungabi kuhle, abaningi bese abafuna ukusondela ukuzodla iPhasika, kanti iPhasika iyona symbol ebonisa ubunye nebonisa ukufa nokuvuka kukaJesu. Thabatha lesi sinkwa udle, siyinyama kaJesu uzumkhumbule. Thabatha leli wayini uphuze igazi likaJesu uzumkhumbule. Ungasakwenzanga lokho, ngamanye amagama ufana nomuntu obuye kugudi wafika wapirate. Upirate ile nje impela uzile kugudi kodwa wenzanga obekade kuyinjongo kaGood Friday. Ngiyabonga igama lenkosi. Ngizosho lokho nje ukuthi ngicela ke singayenzi lento, size nje silinde sonke iPhasika. Alibonga igama lenkosi. Kuloku ke bazalwane, ama-senior awu-7 izogeza le-7 yama-senior nabomama bakwabo abawu-7. Amen. Bese ma-senior senigeza amabhishop onke, amabhishop onke nomama bakwabo. Bese ke nani nonke senigeza le ibandla nomholi bonke. Kodwa ke manje ngiyalimitha bazalwane, ngizobamba le-7 kabade. Amabhishop alako-40 ngaguqa nami ngezwa ukuthi no kunzima manje. Kodwa okwamanje ke ingathi nami hayi udonsa umoya manyona. Ngizobamba le-7 kuke ngizila kuwe, bese siyabuka ukuthi kuhamba kahle na. Alibonga igama lenkosi. Yingakho ke ngiyacela ke ukuthi ke iy'ncwadi zePhasika zesidlo niyazazi baholi bami, baphathi bohlelo, ningashaya isitabelelo bese siyasukuma sonke, bese siyaqala siyafunda ey'ncwadini zesidlo njengoba kufanelekile.